uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande. uJesu Kristu inkosi. Ngithi nje angizodlulisa nabo ubufakazi emva kokuthi ngilalele inkonzo la ukhuluma khona ngamaculo. Bengiwumuntu ngingena ikhalwezi, bengiwumuntu obengathanda ukulalela amaculo, bengiwasheshisa ngesipidi, isipidi lesi se-voice note, ngisheshise ngisheshise. Ngingathandi nje ukulalela noma ngazi ukuthi bekuyini. Kepha manje sengiyathanda ukuwalalela amaculo. Bengihlezi ngiwalalela noma ngangibuye ngingezwa ukuthi ama-lyrics akhona nithini kuwo. Kepha ngabhalela usisi owangifaka egruphini ngamtshela ukuthi yazi kunengoma engiyithandayo ekhalezi uma ngilalelwe iy'nkonzo ethi hlengiwe ngegazi lemvana. Manje angimizwa ukuthi ithini, wangipha-ke ama-lyrics akhona. Bengihlezi ngihlabelela-ke le ngoma, ngihlezi ngihlabelela. Ngisho iy'nkonzo bengiwumuntu odilithayo iy'nkonzo. Kepha kuhamba sengithanda amaculo bengingasayidilithi iy'nkonzo. Sengidilitha iy'ngoma ze-gospel lezi ebengihlezi ngiyi-download-a, ngiy'dilitha lezo ngoma. Ngibuyele ey'nkonzweni ngilalele iy'ngoma. Le ngoma ethi hlengiwe ngegazi lemvana. Ngibuyele ey'nkonzweni bese ngiy'lalele ngingasayidilithanga. Sengazi ukuthi enkonzweni ewukuthi ebhalwe ukuthi ngizothola ingoma ekanje ekuqaleni noma ekugcineni kwayo inkonzo. Bese ngilala ngawo amaculo. Ngolunye-ke usuku ngathanda ingoma ethi uJesu inkosi ephakeme. Noma ngingayizwa kahle, kepha bengiyithanda. Ngihlezi ngiyilalela ingoma, ngihlezi ngiyilalela. Ngolunye usuku ngiyilalele le ngoma ethi uJesu inkosi ephakeme. Ngalala ngiyilalelile ngalolo suku ngezwa abantu begcwele endlini engazuthi bayayicula. Belokhu beyiculile nje beyiculile ngaze ngavuka ekuseni belokhu beyiculile. Angikaze ngiphaphame kodwa emadlebeni ami ngangilokhu ngiyizwa abantu beyicula le ngoma, ngavuka ngikhululekile. Kungathi khona into enkulu esukile kimi. Ngikhululekile nje, nginokuthula nenhliziyo yami i-right nje. Nginokuthula nje nomoya ungishayela ngenye indlela nje, nginokuthula ngikahle. Ngamtshena usisi wangifaka egruphini ethi uma ngilalela iy'ngoma zey'nkonzo ngiba nokuthula, ngiba nokukhululeka nje. Ngiba nento nje umzimba wami ubalula, kuba nento ongazuthi khona into enkulu exathukile. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu sisi. Baba, uNkulunkulu ngenzela isimangaliso kuyo leli nyanga uDisemba. Kwavele kwaphuma isimemezelo nje la. Kwathiwa khona la endaweni ungena ngawe yamnyama. Wena nje usemncane uzalelwe phambi kwethu, mfana uvele njengoba isigwili singasazi ukuthi sisukaphi. Ayikho inhlobo yento angenayo, oThebi, oGreda, amaloli, ama-truck. Uyisigwili engasazi ngasichaza sithini. Okay. Lo mfana uhlala njalo uma kuDisemba ahlaba iy'nkomo ey'ntathu noma ey'mbili. Abize umphakathi, kuhamba umphakathi uyodlala ama-take away. Udecorate abelungu laphana ungaboni into esukile laphaya. Amatende akhona angamaglasi. Hayi-ke baba, kulokhu kusho ukuthi kuthiwa-ke kulokhu okudluleke wabona ukuthi abantu sebeyithayima lento yakhe abangafika kahle ngonyaka odlule. Hayi lo 2025 2024. Ngoba ngo-2025 beseshintsha-ke manje kusenze lo gogo-ke. Kwathiwa-ke kwakhulunywa-ke kusho kwakhulunywa nenkosi-ke ngoba iy'nduna zayikhipha amaphoyisa ehambe ngene emizini yethu ebhalisa amagama ethu ogogo ukuthi kufanele beyomukela ukudla lapha eClosa. Hayi-ke lifike nephoyisa ley'khathi. Lithi mina nje cha, angiyimi mina ngifuna ukudla kwalapha. Bese-ke ubaba-ke inkosi ekhaya la ekhaya ivele ithi hayi, thatha iphepha lapha ephoyiseni libhalisa igama lami ethi iyohamba yona yokuthatha ukudla. Hayi nangempela kufike kumhla ka-20 lowo 20 December. Ahambe kubaba bayihamba kubaba ayisale ngikhuleke emva kwakhe inkosi. Lokhu kudla ubaba engakuthe suku uNkulunkulu avela amkhombise lokhu kudla kuyisitaki lapha eduze kwe-room divide. Ngibona inyoka iphithizela phezu kwakho, inyoka ebrown enamabala amhlophe lapha ekhanyeni. Hey, ngithi ngathi bengizokhuleka ngoba ngikhuleke khona lapha esithi ngo-12. Hey, ngikhuza le nyoka ithi Nkosi bemvele ngishiya ukuthi ukudla kwenyoka kufuna la ekhaya. Hayi kusekuseni nje avuka ubaba ngovivi khuthela ukuyolanda lokhu kudla. Hayi avela ahambe. Aleda ahambe ngisabe ngikhuleka ngithi inkosi. Ungangivuma nje ukuthi kuze ukudla kwenyoka la ekhaya kuzophekwa yimi noma ngizokho ukudla sizokupheka lokhu kudla kwenyoka la ekhaya. Usungikhombisile inkosi ukuthi lokhu kudla kwenyoka ngempela. Ngathi inkosi wona ayiqamba indlela ehlala, ngayiqamba namanje ukuthi wenza kanjani ngalokhu kudla. Hayi bahlale kuzokushaya u-3 ngo-4 wangifonela wathi hey Dresile la ubizwa ngegodi kodwa sekuqala nathi uyabizwa ethi wadi manje bese kuwa-10. Sesibizwa nathi hayi ngicabanga ukuthi nawe sesizobizwa lakho igama. Ngithi mina yebo. Hayi siyobona ngami pho uzobuya ngani na ngoba baba bazothi ukudla kuningi na. Wathi hayi bayadilivelana umnikazi lo ukhipha ukudla ukhipha iy'moto zakhe ziyandiliva ziyombeka emakhaya. Awu kunjalo naye. Hayi balucingo hayi ngithanda ngithi inkosi nakho ukudla kwenyoka. Awu nangempela
uthi ubaba asithe simbone wayengena sekoshaya o-6 seqala kwamnyama ayengasakhubekile akaphethe lutho. Yini baba na hawabuya ngezandla nawo vele nje ngabiza igama lakho ngaya laphana mase ngifika laphana avele umfana ngise eceleni wabiza abanye abantu bethatha amaglosa bathatha amaglosa phema sekufika kumina sekubeza kumina bathi manje ukudla kusekho futhi nje isibalo senduna lo yakhele sesenele lokhu kudla akuvumelekile ukuthi kukhishwe ongaphezulu ka200 nje bakunika abantu nje abantu abawu200 asikhiphe ngaphezulu ka200 akangakuthola kanjalo ubaba wabuya engakhubekile sakhuleka baba sambonga uNkulunkulu kanti ngikhuleka nje mina nomleda ngixoxela umuntu ndodakazi wami lona ukholwa nawe uyakhuleka ngala akufunda ukudla abafana bami la ekhaya engihlala nabo abangakholwa kanti nabo banqomela ubaba bambonile khona ushayela imoto zomphakathi uyafika ukuthi wema ubaba uma ifika nalokho kudla umhla uphekile nje ungijene ma ngeke ngikudle mina ukudla kwasenyuka akwananani kufuna lokhu kudla naye hayi ube kanjalo ke baba ke ukudla sangakuthola kanjalo asikutholi kanjalo njalo baba like asinalutho into ukudla hayi ukuthi mhlambe khona esikuthembile ukuthi mhlambe ena khona ukudla okusuka kodwa ngutshela baba uNkulunkulu bantu ngifuna ukuthi ufakaze nje bangangiboneli ukuthi 3 minutes angeke uzungenzele lutho uvela uNkulunkulu wangenzela isimanga wathi inhliziyo zazo lezi izingane zavela ingane zakuthenga ukudla kwagcwala umuzi angangazi ukuthi kwenzekani kwenzekani ngoba lezi ingane noma zithenga sithi gwasha ayithengi ngendlela efanele kodwa kube kuzakuthenga ingane ukudla namanje khona ungavuliwe baba hayi mangisamangazwe yilokho ngoba kuthe insukwini nje kuze inyanga kaDisemba noma bekuphela November ngavele ngashawa into ngisensimini lokho ngihudu nomlenze ingane zingehlisa zingenyusa kodokotela sengibiyashe sithenga umlenze ubuhlungu le ndlela engayazi kusebenzisa imkhuleko ngenza yonke kuthenga esonto nje ngoba isontweni ngangayile esontweni leli yasonto likaKhisimusi bona kufika abafana abawu2 enkhonza nabo abanye abaseThekwini omnumzane baba umfundisi wami khona bavele bafike ke bezokwenza inkonzo khona la ekhaya hayi sibe lenkonzo engasuku umphathi mase beqeda inkonzo avela athi lo mfana sondeleke imathi ma cela unginikeze i-account yakho yase-Capitec angimazi ukuthi ngoba ndine-account yase-Capitec ngithi nayi ngizokunika inamba yami le evele ngisebenzisa ngayo wena nifundile vele uzongena bese ngithi hayi mhlawumbe uzongipha i-drink o200 noma 100 rand basithi ngithi ngiyabheka efonini ngibona u5 nozila abawu3 baba baba ngithanda umbabazi uNkulunkulu wakho lokungaba khona emhlabeni akaze ngiphiwe umuntu imali engaka ngisho umyeni wami ngimganele akazange ngiphi imali engaka 5000 baba ngifuna ukubonga uNkulunkulu ngavele nganqoma ngathi inkosi ngicela nje lokhu kweshumi ngishiye ebhenke futhi ngikusentabeni ngoba izinto zonke zami zivuleke ngokuba ngene ekhaya lezwi zonke izinto yonke imimoya ebengihlupha la ekhaya inqotshwe ngenxa yekhaya lezwi zonke izinto baba angazi ngachaza ngithini ngiyabonga uNkulunkulu akubusise ngusendile naleyo mali yeweshumi baba ngisendile u500 awuthola u5000 baba ngiyambonga uNkulunkulu baba usifundisa kwakho ukuthi sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu singcwelise ngisho amakhayilo singcwelise ngisho yonke into thina ngiyabonga baba uNkulunkulu akubusise umlaleli uJesu akubusise siyacela ukuthi akayinezele iminyaka ngani oMose bafa sebeno 1000 neminyaka kodwa behamba bengakhahlekile sithi nawe uNkulunkulu akakwenze ube musha usuku nosuku ungagugi ngisho isicathulo usigqokele ngisho ingubo uyigqokile uJesu Kristu inkosi baba amen. uYesu Kristu inkosi tata ndiyabulisa ngelihle igama lenkosi tata ngala period le kumane kuvulwa kuvalwa iinamba zasekhaya lezwe apha kuWhatsApp into eyenzeka apha kuDisemba kanye kusebusuku not before ndilale uba kusebusuku nje ngelo xesha ndiphaphame ngalo ndiphaphamile ke ndiphakame ebhedini ndiguqe ndiphakamise izandla ndiqale ndikhalise umthandazo lo wamaRoma. So ndithi ndawukhalisa lo mthandazo wamaRoma as uba ke usitsho Nkosi uJesu njalo njalo nam nditsho emva kwakho ndive apho kule ngalo yam yaserayithi ukuthi ndive tata ukuthi kukho uyayibona masinyoka xa ime masithi izisongele ekhunini kodwa ke kuloo nto inde noba yintoni so iyaswabuluka ke ngoku iyasuka ndive kwenzeka the same thing uba yabo nantsi inyoka isuka apha engalweni yam ndiyaqhubeka ndiyathandaza apha emveni kwakho iyaswabuluka ndive isuke uqhubeke ke wenze kubekho laa period uthandaze ke ugqibe nam ndithandaze emveni koba ke sewugqibile uthandaza ndizithandazele njengoba vele bendihleli ndivuka ndizosithandazela. So into eyenzekayo ngeli xesha tata ndiqonda uba andazi noba mhlawumbi kuba ndivuka ebuthongweni okanye ndiyozela kwathini noba iyenzeka nale nto ndithi ndisenjalo ke ndisekuloo process uba ndisebubhideka uba inoba kwenzeka ntoni yinyoka evelaphi le kufike kum ukuthi uyakhumbula ngelaa xesha ufika apha entabeni uchazela utata uNtsibando ukuthi buthandazela abantwana kwathini esikolweni ingalo yakho iqaqambe. Ndikhumbule nyhani tata kufike ke ngokum apha kube khona into izwi elithetha apha kum ukuthi kusuka ke ngoku njengoba ingalo yayiqaqamba ndabona ke kwakushiyeka ke laa mimoya okanye ezaa nyoka apha engalweni isukile ke ngoku laa nyoka.
Oh, okay, ndibonga uba ndilale. Emini ngengomso emini ndiphinde ke ndihleli ndodwa apha endlini ndiguqe esofeni. Ndiyazithandazela nakhona tata njengesiqhelo, not uba ndicela ntoni, ndifake la maroma aqala before ndibe ndiyazithandazela, kwenzeke the same thing. Ndiyive ke ngoku tata le uba ineweight, iyasuka apha engalweni, le nyoka inkulu. Ingalo yam ndiyiva ingathi itsho yalula yakhaphukhaphu. Ndiyambonga kakhulu tata uYesu ngawe, ndiyambonga nangomthandazo wamaroma. Ndiyakhuthaza nasebantwini ukuthi mabaziphakamise ezaa zandla. UYesu uyaphendula, noba uphendule nini uyasikhulula, ukhulula nditsho nezandla uqobo. Ndiyambonga kakhulu uYesu, Yesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, baba umpostoli. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa, siyamphakamisa. Yena osiboleka ukuphila, osenzela umusa, wasenzela umusa nangawe baba umpostoli. Baba umpostoli, ngizoletha ubufakazi bamandla enkonzo. Amandla, mina nje ubufakazi bami, inkonzo ye-intercession baba ibe namandla amakhulu. Yazi uthe uma uyifakile, faka izolo yini, hayi ngayiseva, ngabuye ngayivula. Amandla engiwazwile baba inamanje, ngizwe lamandla, ukuthula, umlilo. Baba siyabonga ngenkonzo ye-intercession, siyambonga uNkulunkulu, siyamphakamisa baba. Baba bekuthi ngathi uma ngabe sewuhlabelela lapha kwi-intercession, kuba ngazathi kuba nomunye umlilo engawazi baba. Siyambonga uNkulunkulu, ibinamandla kakhulu inkonzo ye-intercession baba. Siyambonga uNkulunkulu, siyabonga, siletha udumo kuye baba, siyabonga, siyamdumisa uNkulunkulu. Ngize ngaseva le nkonzo ye-intercession, yazi ngayikhipha lapha egroupini, ngayiseva kwenye indawo ukuthi ingaphumi nakancane noma kuthiwa ifoni yami igcwele. Ngendlela namanje uNew Year yi-1 ngivulele yona baba, ngizwa amandla. Yilobo nje ubufakazi bami ukuthi ngizwa amandla amakhulu ngale nkonzo ye-intercession, ilo ngiyilalele nalo lonke nje izwi, kodwa inkonzo ye-intercession baba ingithinte kakhulu. Angazi baba ngithini. Siyambonga uNkulunkulu, sibonga umusa uNkulunkulu asigcinele wena baba umpostoli, egameni lenkosi uJesu nabazalwane bonke, busisekani, amen. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, usigcinile sangena kahle enyakeni omusha. Ngiyakholwa ukuthi nani baba ekhaya kwaNsibanda uNkulunkulu nigcinile ningene kahle enyakeni omusha. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa baba, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiza nokubonga egameni likaJesu. Ngicela nje ukubonga baba, izolo ngithole ilokhuzana inkonzo ye-intercession. Angazi kwenzeke kanjani la egroupini yami, group number 6, ize yangena kabili ngosuku olulodwa inkonzo ye-intercession. Kuthe mesingena okwesibili kwavele kwafika emoyeni wami ukuthi mangihambe le-intercession ngiyoyenza, ngiyiqale phansi. Ngayilalela baba inkonzo ye-intercession, ngayilalela ngiphoza, ngihamba ngalamavesi lawa kade wenza ngayo i-intercession. Ngithandaza baba, mhlawumbe ngiyihlalile into e-close to 2 hours, ngizivalele ngingedwa, ngibhizi nje nale nkonzo ye-intercession, ngiyenza, ngilandela ngale ndlela kade nenza ngayo enkonzweni. Eyi baba, ngithole amandla amasha ngendlela emangalisayo ngoba eqinisweni baba bengi-drain ngenye indlela, bengi-drained kakhulu, bengiphelelwa nje ngamandla ekukholweni. Khona nje impi enkulu engike ngadlula kiyo laphayana eSoshanguve. So iye yangi-drain-a kakhulu baba, yangi-drain-a kakhulu, ngazizwa ukuthi ngi-drained ngendlela emangalisayo. Kangangokuthi bengisaba ukuthi ngizowuqala kanjani umkhosi we-21 days ngi-drained ngale ndlela.
ngempela. Kodwa inkonzo ye-intercession eyizolo oyithumele baba egruphini iye yangipha amandla ngenye indlela, iye yangipha nje amandla ngenye indlela emangalisayo baba. UJesu Kristu inkosi. Ngithe uma ngabe uNkulunkulu eqeda ukungigcwalisa ngala mandla amasha omthandazo after le nkonzo lena i-intercession kade ngiyibambile, kanti umntanami uzohlaseleka. Wahlaseleka baba uSiphesihle akangakwazi ukuhamba, waphathwa iy'nyawo zadumba umntwana akangakwazi ukuhamba. Kwenzeka nje izinto ey'ningi nje ngesikhathi esifushane nje ngokukhawuleza okukhulu. Ngamthandazisa umthandazo lo kwaMeyi 18, ngathatha ifoni ngayibeka ey'nyaweni zakhe, waqubuka waba nesihlungu emzimbeni, waba enye into nje engingayazi. Kodwa uNkulunkulu baba wanginqobela, umntanami namhlanje uvuke ekwazi ukuhamba, nalento akade emile emzimbeni iphelile. UJesu Kristu inkosi baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, abuyile baba amandla kimi. Bengingasenamandla, bengiyi-drained ngenye indlela emangalisayo, kodwa abuyile amandla omthandazo kimi baba. Ngiyabonga kakhulu baba, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba nomama, ikhaya lezwi entabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi enyakeni omusha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukusigcina singene lo nyaka. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ngekhaya lezwi. Ziningi izinto uNkulunkulu akasifundisa zona. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga kusukela ey'nkonzweni zabasha. Ngafunda into entsha esifundisweni sika Maseko, kukhulunywa ngama-components engqondo, ngoba kukhulunywa ngezinto ezenzekayo kodwa besingaqondi ukuthi zenzeka kanjani. Siyambonga uNkulunkulu ngey'fundiso zonke ey'fundisiwe, zifundiswa abantu abasha, nathi sifundile. Siyambonga uNkulunkulu. Ngibonga uNkulunkulu nangesifundiso sokuhlabelela. Kunamaculo nami inhliziyo yami ingawanambithi kahle. Ngiyawathanda amaculo ecilongo, kodwa ngiyasibonga isifundiso esisifundile sokuhlabelela. Ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Ngibona isimanga ngomhla ka-1 ngisalalela iy'nkonzo zekhaya lezwi, ngoba nobaba wasekhaya elalela waze wabuza izwe kukhulunywe ngalo. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi bamsibane, ngethemba ukuthi uNkosi esagcina umusa wakhe. uJesu Kristu inkosi. Siyadala bamsini lethu ufakazi wasenhlizweni yami ukuthi ngiyoba umzane onjani, umzane ongakhona ukudumisa, ongakhona ukucula. Uma ngicula sami yashesha ukukhathala, vele ngikhathale nje, and ngiyakuthanda ukudumisa kodwa angikwazi. So nje siyakudala ngoba lo nyaka esiphuma kuwona ngoMashi ngathi ngangena 21 days, inkosi cela ngifundise ukucula, ngicela ukulida wena. Uma ngicula izona ziphi izinto ekumele ngifokhase kuzona, namaculo ekumele ngifokhase kuwona. Ngangena 21 days ngonyaka ophelile kwakuMashi, and ngayizwa ivoice yami iqaqeka, kodwa kwangaba like ukuthi angazi izinto ekumele ngifokhase zona. Kwathi nje ngingenile emkhosini wangoMashi, wango-October lo, ngangibonga inkosi nje ngakho konke engenzile khona. Ngangena 21 days ngo-October. Ngase ngizophuma futhi ngathi inkosi ngicela ungifundise ukucula, ngiyakuthanda ukudumisa, inkinga angikwazi. Ngifuna ungitshela izinto ekumele ngifokhase kuzona. And kwakhona into nje incane nje, uNembele simele ungene 40 days angakawungeni ngosizwe inkosi. Manje inkosi Jesu, ubona njengoba ade ngiya lokhu emva kwey'nkonzo zabasha, ngithi inkosi uma ngizongena 40 days izona ziphi izinto ekumele ngifokhase kuzona. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuthi ungitshengise izinto ekumele ngifokhase kuzona, namaculo ekumele ngifokhase kuwona. Ngathi futhi Nkosi Jesu ngiyacela nje, ngoba sayinkonzweni lezi zange-31 kube sekuunembeza nje, bengathandazi, bengaguqi, bengikhuluma nje ngemidlinzi ngengqondo, ngomcabango. Ngithi manje Nkosi Jesu mangaxhala uBamsibande nje ekuseni, like uconfirm ukuthi Nkosi Jesu umthandazo wami ukuthi ngifuna ukudumisa, uyawuza futhi uzongiphendula. Awu ekuseni izolo uBamsibande wasixhawula ekuseni, and waphinde uBamsibande-ke wakhuluma indaba yendumiso ukuthi kumele silokhuze izona ziphi izinto ekumele sifokhase kuzona, amaculo, nokuthi iculo kumele uma ucule like ukholwe yilona, libe neminingi, like kumele likhulume ngegazi lenkosi uJesu, phinde futhi likhulume ngalo igama lenkosi uJesu. Kumele ukholelwe kulona, ufocus nje kulona.
nokunye uJesu Kristu inkosi. Bese ngibonga kakhulu Nkosi uJesu, kakhulu ngiyambonga kakhulu Nkosi Jesu. And after uqala kwasebani, after lapho-ke ikhona iculo kade iculwe uSisithule lithi mana njalo Nkosi. Awuqale ivoice yami bengiqala izolo yavele iyaqaqeka, bengiqala like uma ngishaya indumiso ngiconnecte kanje njengayizolo enkonzweni eRichards Bay. Ngiyambonga kakhulu Nkosi Jesu, ngiyamdumisa. uJesu Kristu inkosi mkhulu, uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngizothanda nje ukudlulisa ubufakazi uNkulunkulu into akangenzela yona ngey'nkonzo zabantu abasha. uJesu Kristu inkosi, njengoba nje ngangicelile ukuthi ungenzele ungikhulekele, ngoba benginalokhu kugula ebenginakho ngingazi ukuthi kuyini. Ngizothanda ukumbonga uNkulunkulu ukuthi ngampela imikhuleko eyenziwa lapha entabeni uyayiphendula. Ngaba nakho nje enhlizweni yami ukuthi Nkosi uJesu, ngiyakholwa ukuthi umkhulume engangikhulekela ngizosinda, ngizophila, ngaze ngaya endlini encane ngayokhuleka khona. Ngathi Nkosi uJesu, ngiyacela nje umkhulu before iqala inkonzo nje angibize ezongikhulekela ukuze ngizoyizwa kahle inkonzo, ngoba lento bengayinika ukuthula nje. Ngisho engathiwa ngisenkonzweni, ngisho engathiwa ngikuphi, lento beyihamba nje kabuhlungu, ingihamba ngizwe ukuthi iyahamba lento yeminyaka. Manje bengifuna ukuthi ngilethe ubufakazi, ngifuna ukuyizwa because bengikholwa ukuthi uNkulunkulu sengiphilisile, kodwa ngifuna ukubona impela ukuthi lento ithule nya, ngoba yathula vele nje ngisuka epulpiti. Uqeda nje ukungikhulekela, wathi uma ungikhulekela mkhulu into eyenzeka ngayizwa lento ngathi iphuma ngey'nyawo. La esinyeni kwakusheka ngenkathi umama uPostoli engithinta khona ukhuleka, kwakusheka ngizwa ukuthi lento iyahluthuleka iyaphuma. So nje ngizothanda ukumbonga uNkulunkulu ukuthi usengiphilisile, sengiphilile manje, lento ayisekho nya, iphelile mkhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngawe mkhulu siyabonga. Nayizolo nje ngigulelwe ingane lana i-allergic, idle ivosi lenkomo. Ingane isiyayinwaya. Awu ngavele ngamkhulekisa uRoma 10:9. Wakhuleka uRoma 10:9 waMeyi 18. Ngamkhulekisa wona, ngamkhulekela. Awu ngambonga uNkulunkulu, ingane hawu yaphela nje, yanqamuka kade sigcwele umzimba wonke, yathula yathi nya. So nje ngizombonga uNkulunkulu kakhulu. Kuningi mkhulu ubufakazi, buningi uNkulunkulu izinto azenzayo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngimnikeza lonke udumo. Ngithi nje akekho ofana naye Nkosi yethu Jesu, ephilisayo Nkosi yethu Jesu, efakazela izwi layo nje besho laphaya ku-Isaya ukuthi Isaiah 23 ukuthi ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Ngampela manje ngiyakholwa, ngibonile ukuthi ngampela ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela Baba egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga kakhulu ngokuba sekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, ngoba ngithola izifundiso eziningi ezisixwayisayo endleleni yokukholwa. Ngifakazela inkonzo ubaba owakhuluma khona, waxwayisa thina abazali ukuthi sikhulisa abantwana sithi osisi bethu, abangani bethu. Ngiyavuma ukuthi nami bengiwumzali osho njalo kumntwana, ngenxa yokuthi ngizitshela ukuthi ngimnikeza uthando, kanti ngakha ngesisekelo okungesona sona isisekelo esizosha ngomlilo, ngoba ngakha umntwana ngimakhela endaweni okungeyona ekaNkulunkulu, ngimyisa ekufeni ngoba angimbeki ezingeni lokuthi ungumntwana. Siyabonga nje kakhulu
uNkulunkulu ngawe Baba ngokusifundisa konke osifundisa khona. Nginobufakazi obunye kuthe ngiphuma enkonzweni yabantu abasha ngisesitobhini ngathola umntwana owayehleli esitobhini eye eklinikhi egula. Ngimbuze ukuthi kwenzenjani, asho ukuthi uyagula. Bese ngithatha umkhuleko ngimbuze kuqala ukuthi uyakholelwa yini emkhulekweni, avume athi uyakholelwa. Bese ngithi kukhona umkhuleko wabaseRoma 10:9 ngizokunikeza wona ukuthi ukhuleke noma ngabe uhleli kanjalo, kodwa uma sengikuthumelele efonini uzokhuleka ekhaya uguqe. Bese usho wabaseRoma 10 emva kababa. Wenza kanjalo ehleli esitobhini. Ngagibela ngaya ekhaya. Ngithe ngisekhaya ngathola imeseji ebonga ukuthi uyabonga kakhulu uphilile, akabange esaya eklinikhi. Ngathi ungabongi mina kodwa bonga uNkulunkulu okuyena okusindisile, ngoba akusimina kodwa uNkulunkulu okumele umnikeze udumo. Ngimnikeza udumo-ke nami uNkulunkulu, ngithi ngiyambonga kakhulu ezintweni zonke ezinhle akasenzela zona. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyakubingelela, bingelela nomama nekhaya lezwi kanye nentaba yendlu kaJehova. Kuyawenelela ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngenxa yokubona izinga lokukhula kwabantu abafaka ama-emojis, bekunento enhlizweni yami bengifuna ukuyibeka engaba usizo. Ngiyabona ukuthi ingaba usizo ngoba mina iyangisiza kakhulu yokuthi kunciphe ama-emojis. Uma ngicela balalisise kahle ukuze bazokwazi ukulandela njengoba ngizoyisho lento. Uma ngabe ungena egruphini bese uyacofa phezu kwenkonzo osuke ufuna ukuyilalela. Uma isiqalile ukukhuluma wena bese upressa lapha enzansi, ngathi kunento engu-0 khona lapho kunento eyindilinga khona. Upresse kuyona ukuze ukwazi ukuphuma egruphini, uphume ku-WhatsApp wonke nje. Bese iba ku-standby phone, bese uyibeka phansi uyayilalela. Lokho kuzokwenza ukuthi ungakwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa umntwana uyafika uyayithinta ifoni yakho ayithikaziseki. Noma kwenzeka inkonzo iyaphela usukhohlwe ukuyibuyisela, ngeke kwenzeke ukuthi iphazamiseke. Kwesinye isikhathi iyenzeka ukuthi idlale inkonzo bese iyastopha. Uma istopha uyabuyela futhi uyongena egruphini, activate u-WhatsApp wakho, uyoyicofa laphaya ukuthi idlale iqhubeke, phinde uphume futhi lapho uphume nge-center. Ungaphumi ngo-back ngoba uma uphuma ngo-back izoveza i-WhatsApp chat wonke, bese uma usucofa lapha enzansi uphuma bese iyavaleka inkonzo, ayibisaqhubeka nokudlala. Kodwa fanele uyicofe khona uma isadlala laphana usakuyo igroup. Okunye futhi umuntu ajwayele ukuthi njalo ahamba ayo-check-a ukuthi egruphini akenzakanga yini iphutha lokuthi afake i-WhatsApp. Isikhashana nje esithizeni uma uthola ithuba uyo-check-a ukuthi awukwenzekanga yini wafaka egruphini i-message ngephutha, ilona i-emoji ngephutha. Nokunye futhi uzosisiza ukuthi umuntu uma ecofile ingenile i-emoji egameni lakhe, ayocofa kuyona futhi i-emoji, acofe kuyona uzothola ibhathini igama elizovele lithi delete, kunokuthi udelete i-message yonke. Lokho kuzokusiza. And okwenza ukuthi abantu bangakwenzi lokho, bachamuke sebedelete i-message yonke, ingoba abazilaleli zonke iy'nkonzo ey'suke y'fakiwe, ngoba yonke inkonzo isuke ine-message enye inokufundisa ukuthi wenze kanjani. So ngiyacela ukuthi sibambisaneni ngoba ngothando lukaJesu Kristu azokwazi ukuthi asibusise, ngoba ngelinye ilanga solahlekelwa yibusiso ngenxa yokunganaki. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba uMphostoli uNzibande, ngiyabingelela uMama uMphostoli uNzibande. Entabeni endlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya lethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa ukudelitha Baba, bengingakhulumanga kahle. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi Baba nje angizobonga kakhulu ngey'nkonzo ze-Ebenezer
nangendlela owafundisa ngayo ngendumiso egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngibonge Baba ukuthi nami nginobufakazi, ngibazwile nabanye asebefakazile ngakho, nami nginobufakazi. Angikwazanga ukufaka last week i-VN yami. Nginobufakazi Baba ekutheni kule nkonzo yokunxusa ngayivula ngomhla ka-2 ekuseni egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngathi mangiyivula Baba leya nkonzo esadumiso sesithuli, ngezwa nje ukuthi ngiyathinteka nje, kunalento engithintayo nalapho esowudumisa Baba njalo bokuthi uma uqala umhlabeleli kube ngazathi kimi kunento esisuka laphaya efonini engathi iza kimi, engathi nje umlilo. Ngizwa amandla nje amangalisayo Baba ngaleya nkonzo. Lawo mandla angisiza ngoba ngihamba ngawo kuze kube namhlanje. Nami ngiyayivula le nkonzo Baba ngazo zonke, every day iyangibusisa ngendlela emangalisayo. Nje mangiyivula ngithola amandla, kodwa engawathola ngalela langa nje kwawamandla amangalisayo, angiwazi wonke leya mhlabeleli, lawa maculo wawacula. uNkulunkulu wangenzela umusa, ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Akekho njengaye, akekho ongalinganiswa naye Baba. Ngiyamdumisa uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu ngawe ukuthi uyasebenza phakathi kwethu, uyasiza ngoba nami nje ngangingenamandla kahle, ngingazizwa nje, kodwa ngathi ngingavula inkonzo yokunxusa Baba ngathola amandla amasha. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi nje angilethe lobo bufakazi okwamanje egameni lenkosi uJesu. UJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Sisithembi. Unjani kodwa? Nkosi sasiphethe kahle, sidle kahle ukhisimusi, sangena kahle nakunyuyi. Wesisithembi ngithi uNomcebo usesikhiphile isitoma, wabuya esibhedlele ngomhla ka-23 Disemba. uNkulunkulu wabonakala kakhulu this time wesisithembi. uCebo uthi ezovuka aye ethiyethi, kwakunonesi owethi methinta wengaqala wethi methinta ifayili lakhe mebhala elekethi uJesu Kristu uyinkosi. Uthi wema wehlezi esho lento enisho noMakasiqalo. uMakasiqalo umamkhumalo wasentokozweni. Uthi wema uhlezi esho lonto njalo mebhala. Uthi ngathi sengiya etiyetha, uthi ngafikelwa yinyembezi ngoba ubezwile abantu ababuya abaningi, naye webabona bengabuyi mabese beyokhipha isitoma, ngoba uphinda uhlinzwe kulowo mthungo. Uma ungahlinzwanga kulowo mthungo noma libuyiselwa, kuyenzeka libuyiseleke kabi ushone. Hayi, wahamba-ke wabuya. Uthe esebuyile isisu wakhukhumala, kwasengazuthi ukhulelwe engathoyilethi. Uthi kwathiwa hayi uzobuyela etiyetha ayolokhuza, ayofakwa isitoma futhi, ngoba kusho ukuthi umzimba wakhe awusakwazi ukuthi awuzithoyilethele. Uthi lwanesi welekethi uJesu Kristu uyinkosi. Uthi kweza udokotela wakhe, naye esesayinile ukuthi uzophinda etiyetha, kodwa amnikeza amaphilisi amancane, angazi noma laba lodwa noma laba abawu-2 yini. Uthi bathi befika laba basetiyetha, wathi yena usephuma ethoyilethi. Angijabulanga kanje umntanami kade sezophinda afake isitoma. Hayi bo Sisithembi, buningi lobufakazi, ngisemsebenzini. Sisithembi, uNkulunkulu, hayi cha. Sisithembi, uNkulunkulu uyisimanga. Ninjani kodwa, ninjani? Ningene kahle enyakeni omusha?